Sanibona once again. Ngiyanibingelela. Ngize nenye namhlanje eke yafika noNkulunkulu mangilele kwisibonakaliso athi icela ngikhulume ngayo. So umoya ongcwele namhlanje mangabe efika kumina uthi kumina Nolwazi, uke wazibuza ukuthi kungani uNkulunkulu bathi abazalwane beyikhona enkonzweni but akhethe one person athi uzombusisa. Ngithi mina uNkulunkulu uthini, kwenzeka kanjani? So uthi uNkulunkulu kumina, uyazi ukuthi umoya ongcwele uyakwazi ukuthi bathi abazalwane begcwele ibandla enkonzweni, kugcwele in a hall or noma ikuphi la kukhonzelwa khona, bese kuba khona one person ozofika abe isivakashi, and umoya ongcwele weqe bonke labantu from kubafundisi to ugosa lapha eminyango, abeqe aye to that one person ofikile, maybe oqalayo ukufika or maybe ofika nje like ngaleso sikhathi ayobusisa yena. So God, kudalwa yini? Ngicela ungichazele. Athi uNkulunkulu because abantu emabandleni bayajwayela. uNkulunkulu akafuni ukujwayelwa. Once kwaba kanjalo asamhloniphi umoya ongcwele, because uthi uNkulunkulu once wajwayela, kusho ukuthi manje ayisekho lento ethi I really want God. Sesiya emabandleni ezinkonzweni because kufanele, sesiya because kufanele sibekwe singcwatshwe, sesiya because kunento kufanele siyifeze or siyiseve, kunenjongo thizeni, or abanye-ke because sesiyela i-content nalokho angeke sikuphike. So uthi uNkulunkulu loya muntu, no yimina ngiyambuza ngithi, so God, why bonke labantu ubeqa loya muntu mayefika usanokumhlonipha uNkulunkulu? Omunye ibandla liyakhona ukumguqula because uthi uNkulunkulu ukumkhonza akukho ezenzweni zomuntu, but uthi kusenhlizweni yakhe. Uthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyibheka inhliziyo ayihlole. So lokho kugcine kwenze njani ukuthi besayabona ukuthi labantu abasezi kumina genuine, abasezi kumina ngoba befuna mina, kodwa sebejwayele, basibajwayela ngisho umoya ongcwele. So sebethi mangabe bezofika bezoya enkonzweni baye because kufanele, because it is Sunday, because isabatha, ngoba kufanele kuyoba nama-Bible study, kufanele kuyoba nama prayers. Abasezi ngoba bethi sifuna uNkulunkulu, abasezi ngoba bethi uNkulunkulu siyakuhlonipha, akusekho ukuthobeka. Lento ngize ngayibheka ngayifanisa njengomuntu mayengakakujwayeli noma indawo mayengakayijwayeli, uba nokuyihlonipha, uba nesizotha, but once kwasuka lento leyo ukuthi akusekho ukusaba, once kwaba nalento ethi phela manje sengijwayele, asibisaba khona isizotha, akube kusaba khona ukuthi okay njengamanje because yini eyenza lokho, usuyazi ukuthi kusho ukuthi manje sesiya kuNkulunkulu ngoba sazi, sesiguqa kuye ngoba sazi, sesiyazi ukuthi uNkulunkulu ufuna senze, sesikhothama kuye ngoba sithi kufanele sikhothama, sesiyazi masifika esontweni kune-programs. Umoya ongcwele akasalandelwa, izwi elilalelwa umoya ongcwele, elifuswa umoya ongcwele asisalenzi, ngoba manje esontweni kuyaziwa ukuthi okay masifika siyathandaza, siyavula unkonzo, kuyathandazwa, siyanikela, siyashumayela, okushiwo umbhedesho. But what is the Holy Spirit wants from kulelo bandla? uNkulunkulu ufunani kunina? Kusho ukuthi manje nina seniyazi ukuthi kwenziwa nje, ningasamlaleli umoya ongcwele. So lokho kwenza ukuthi abantu bagcwale emabandleni, abantu bakhuleke, abantu banikele, but still umoya ongcwele angathi give back, still umoya ongcwele angabuyeli kunina. Kulokhu kuqhubekiwe, abanye baze bathi kunini ngisonta, kunini ngikhonza, kunini ngiya kuNkulunkulu ngicela ngithandaza, but uNkulunkulu akayenzi into engiyifunayo, akangibuyiseli impendulo, akangibusisi. Ngobani? Ingoba usujwayele, usuyazi ukuthi okay ngo-12 ngicupha isikhathi ngiyathandaza. Uthandazelani? Yini leyo uyithandazelayo? Uyamfuna yini uNkulunkulu ngakho konke, noma uze kuyena ngoba vele kufanele? So usho njalo namhlanje uNkulunkulu, bayeza kumina kodwa isizotha asisekho, inhlonipho ayisekho, sebengijwayele. Umoya ongcwele uyathotshelwa, umoya ongcwele uyahlonishwa. Awuyi kuNkulunkulu ngoba uthi ngiyazi vele, awuyi kuNkulunkulu ngoba uya ngobuso, uthi yizani kumina nithobe, zithobeni ebusweni benkosi niyakuphakanyiswa. So mangabe sisingasasithoba, ubani ozosiphakamisa? Uzosinikani uNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu angilethe iy'mfundiso zakhe because kushunyayeliwe izwi lakhe. Uthi kumenyeziwe, uthi sacula, sahlabelela, saba nani, but siyazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kuthina? Zithini iy'mfundiso zaNkulunkulu? Kunalokho abantu masokhuluma ngemfundiso zaNkulunkulu siyababhora, and ngalesi sikhathi sinika
the kingdom of darkness ithuba lokuthi nabo basi-recruit benze yayo yonke indlela. Hloniphani umoya ongcwele, uzobuya kunina aniphe.